Ngicela sivule ku-1 Peter chapter 2 namhlanje verse 9 kuya ku-12. First Peter chapter 2 verse 9 kuya ku-12. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi basebukhosini, isizwe esingcwele, abantu abangabakaNkulunkulu, ukuze nishumayele ngobuhle balowo owanibiza, ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Nina naningesiso isizwe, kepha manje seniyisizwe sikaNkulunkulu. Naningahawukelwanga, kodwa manje senihawukelwe. Bathandekayo, ngiyanincenga njengabafokazi nezihambi ukuba nidede ey'nkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Ziphatheni kahle phakathi kwabezizwe, ukuze kuthi lapho beninyembenya ngokuthi ningabenzi bokubi, kodwa kuthi lapho bebona imisebenzi yenu emihle bamdumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Amen. Ngicathi uPetru usahlose ukugqugquzela labazalwane ezintweni ezimbili. Ufuna ukubagqugquzela ukuthi ababekezele kulezi inhlupheko nobunzima ezazikhona ezimpilweni zabo. Okwesibili, ufuna bakhule ebungcweleni while bekuzona lezo inhlupheko nobunzima ababebhekene nabo. Ufuna babekezele, bangahlehlele emumva, babuyele ezonweni ngenhloso yokuphumula ebunzimeni ngoba babehluphekela ukuthi bamaKristu. Uma babebiyeka ubuKristu zayizophela nezinhlupheko. Kodwa ufuna baqhubeke babekezele noma kunzima. Ufuna futhi baqhubeke bakhule, inhlupheko zingabi nomphumela wokubenza babe abantu abanenhliziyo ezimbi, ezigcwele ibitterness, nezifuna ukuyiphindiselela kulabantu ababahlukumezayo, o inhliziyo nje ezivele igive up ebungcweleni ngoba zithi lobungcwele abunawo umphumela omuhle. Impilo yami vele inzima, kusiza ngani ukuthi ngibe umuntu oyithibayo okhula ebungcweleni uma vele kubheda kanje. uPetru ufuna baqhubeke babekezele futhi bakhule ebungcweleni. Nathi leyo nto okufanele siyithole kulamavesi lawo. Sibekezeleni bazalwane, noma indlela eyinde ebheke ezulwini, sikhathala, kuba nzima, kufika nezilingo, asiqhubekeni nje sibekezele. At the same time asikhuleni ebungcweleni bethu, singahlali ndawonye kodwa futhi singabuyele emumva. Asiyeni phambili ekufuzeni uNkulunkulu wethu njengalokhu yena engcwele nathi sikhule sibe ngcwele. Nawo indlela abamotivate ngayo kulezo zinto ezimbili, ufika bakhombise la ukuba seduze kwabo kuNkulunkulu, ukuba special kwabo kuNkulunkulu. Uyabakhumbuza ukuthi abantu uNkulunkulu abakhethile, wabasondeza eduze while bonke abanye abantu bekude, wabenza baba yinto especial kuyena. Njengendoda ikhetha unkosikazi phakathi kwabantu besifazane abaningi, imsondeze eduze, imenze abe umuntu ospecial kuyena, owehlukile kubona bonke abanye. Leyo nto fanele benze babekezele, noma ingabe abantu bebahlukumeza, bengabafuni, bebabona njengezinto ezingenamsebenzi zokubulawa, kodwa ngoba uNkulunkulu bathandile, wabasondeza eduze, wabenza baba yigugu, abaqhubeke babekezele. Phinda bakhombise nokuthi inhloso yokuthi uNkulunkulu abasondeze eduze ukuthi baveze ubuhle bakhe uNkulunkulu kwabanye abantu. Ubasondeze eduze ngenhloso yokubenza babe ama-reflection obuhle bukaNkulunkulu, akwazi ukwaziwa uNkulunkulu ebantwini ngenxa yabazalwane. Leyo nto kufanele ibenze bakhuthale ekubeni njalo ngempela, ekubeni abantu ababuvezayo ngempela ubuhle bukaNkulunkulu ebantwini bonke.
lezo zinto esoyibona la. uPetru uzobakhombisa ukuthi uNkulunkulu basondeze babaseduze kanjani, nokuthi inhloso ukuthi bamveze uNkulunkulu, bese ke eyabayala ukuthi abamveze ngempela ke, abanikeze nendlela afuna bakwenze ngakho lokho lapha kuverse 11 no 12. Asibuke oqala le ndaba ukuthi uNkulunkulu ubasondezile abazalwane kuyena, wabenza into especial ngalento yokuzalwa kabusha. Kuverse 9, kepha niluhlanga olukhethiweyo. Ukepha laphana ubuka back kuverse 8 la kade ebatshela khona ngokuthi kunabantu abakhubekayo ngaleliyatshe legumbi uNkulunkulu alikhethile eliuKristu Jesu, ngoba abalilalela izwi likaNkulunkulu, ngoba vele babemiselwe ukuthi babe njalo. Kepha nina anjalo njengabazalwane, nina anikhubeki ngenxa kaJesu. Kunalokho niyeza kuyena nakhiwe phezu kwakhe, nani nibe amatshe esakhiweni sikaNkulunkulu. Niyayibandakanya nina noJesu, animbalekeli, animboni offensive, akanikhubi nibone sengathi umelene namasiko mpilo enu, umelene nezinto enizithandayo enhlizweni zenu, kodwa niyayithoba kuyena, nisondele kuyena, nikholelwe kuyena, anifani nalabanye abantu. And nina nsibo abangalithobeli izwi likaNkulunkulu. Nabantu abalithobelayo izwi likaNkulunkulu niyalilangazelela sengathi ingane zilangazelela ubisi izwi likaNkulunkulu. Nina naningamiselwe vele ukuthi nikhubeke ngoJesu futhi niligolozele izwi likaNkulunkulu, nanimiselwe insindiso, nina ningabakhethiwe. You understand? Ukepha uqhathanisa wena nabantu abangakholwa ngendlela ochazwa ngayo nendlela bona abachazwa ngayo abantu abangakholwa. Uthi ke niluhlanga olukhethiweyo. Uhlanga ufanekisa noIsrael. uIsrael inzalo kaAbraham, uhlanga oluzalwa kuAbraham, isizwe samaHebheru. Uthi ke manje sekukhona olunye uhlanga uNkulunkulu alikhethile. Ekuqaleni kwizimane esidala uNkulunkulu wayikhethela liyahlanga likaAbraham, wayikhethela yena, wamkhipha ezithixweni zakubo zale empumalanga, wazambula kuyena, wamnikeza inzalo kade engenayo, wamultiplya inzalo yakhe, wayenza yawuhlanga uNkulunkulu ayekhethele lona, uIsrael. Manje nina bazalwane senuyilolo hlanga uNkulunkulu alikhethile, sesibandakanyiwe noIsrael. uNkulunkulu akasanabo nje abantu based on inzalo kaAbraham, kodwa usenabantu abazalwa zonke indawo abayinhlanga ezahlukahlukene, kodwa bayisizwe sodwa ngenxa yokukhethwa uNkulunkulu. Kunohlanga olusha uNkulunkulu alikhethile esiyilona thina njengabazalwane. Le ndaba yokukhethwa ufuna sibone ukuthi sifana naleliyatshe legumbi sakhuluma ngalo last week. uJesu wathi abantu bemrejecta, bengamfuni, bethi abaFarisi nabaphathi bakaIsrayeli, asizukwakha phezu kwalelitshe thina laseNazaretha elingafundile. Ubani vele lo? Bamrejecta, bathi likrekhile lelitshe, asizukwakha ngalo, sicela amanye amatshe okuyiwona esokwakha ngawo indlu esifuna ukuyakha. Kodwa bathi bemrejecta abantu, uNkulunkulu wamkhetha ukuthi uyena ngempela umbuso wakhe ozokwakhelwa phezu kwakhe. Uyena ithempeli kaNkulunkulu elizoma ngaye. Bonke abazoba ingxenye yombuso kaNkulunkulu bazoba ingxenye ngenxa kaJesu. Uyitshe le foundation thina sonke esakhiwa phezu kwalo. Nathi ke njengaye siuhlanga olukhethiwe sabantu uNkulunkulu abachuzile phakathi kwabanye abantu, wabaqoqa, wayiqoqela yena ukuthi babe isizwe sakhe. Amen. Kubalulekile bangcwele ukwachaza lama concepts noku-understanda, ngoba siyalingeka sonke ukufuna ukufana nabantu abangakholwa. Siyalingeka sonke ukufuna ukufitha in nemndeni yethu,
nomakhelwane bethu, nabangani, nabantu esisebenza nabo, sonke siyayizwa ipressure, i-peer pressure yokufana nabantu esiphila nabo emhlabeni. uNkulunkulu ufuna siyinqobe leyo nto ngokusikhumbuza kaningi ukuthi nina nje nikhethiwe, nina nihlukanisiwe nabanye abantu, anikwazi ukuphila njengabo. Kulungile ukuthi nahluke kubona, even noma benihlukumeza ngenxa yalokho, ngoba nina niluhlanga olu-unique nabantu abangafani nabantu basezweni. Ingakho kufanele sihluke, ingakho futhi kufanele basiqhathulule, bangasamukeli ey'ntweni zabo ngoba sahlukile kubona. Kuhle kulungile ngoba siwuhlanga olukhethiwe. Amen. Le nto le akusiyo nje itheology netheory, le indlela yokucabanga okufanele ikusize ekunqobeni izono, specifically lesono sokufuna ukufitha in nabanye abantu ophila nabo. Sinqobe ngokuyazi lento ukuthi wena uwuhlanga olukhethiwe, awusesiyumZulu, awusesiluhlanga nje lwabantu abamnyama base-Afrika wena, no, uwolunye uhlanga olu-unique noma owase-Afrika. Ngakho ungafithi nje in kwabanye abantu. Athi okwesibili, upristi basebukhosini. Upristi basebukhosini. Upristi ka-Israyeli kwakuyisizwe samaLevi. Kunezizwe eziwu-12 ka-Israyeli, ama-tribes awu-12. uNkulunkulu wakhetha esinye sawo lesi sama-Levites, wathi sona uzoyikhiphela abapristi kusona. Abapristi kwakuyibona kuphela banelungelo lokungena ethempelini likaNkulunkulu balethe imhlatshelo. U-Israyeli wayelethe iy'nkomo nezimbuzi nezimvu, kodwa abapristi bona babe nelungelo lokuyithatha, bayibulale, bayibeke e-altare, bayishisele uNkulunkulu. Abapristi bona babe nelungelo umpristi omkhulu lokungena endaweni engcwele. Ngitho likhumbula ithempeli, kwakunendawo yayine-altare ababeshisa khona iminikelo, bese kuba neveil, ikhethini elalivalile. Ngale kwekhethini kukhona umphongolo wesivumelwano, la khona uNkulunkulu wayifake amatshe lawa ayiwabhale yena omthetho. Amakherubi ayimile laphana, indawo yayisimbolize ubukhona bukaNkulunkulu, kwakuthiwa indawo engcwele. Kwangena umpristi omkhulu khona kanye ngonyaka. Uthi-ke thina sabapristi manje ka-Israyeli kwakwamaLevi kuphela ayinelungelo lokwenza leyo nto yokusondela kuNkulunkulu kwedlula abanye abantu. Omunye mayingena wayefa, wawungavumelekile ukusondela e-altare ungesiye umpristi, let alone ukungena endaweni engcwele emva kwekhethini uye la ubukhona bukaNkulunkulu bukhona ungesiye umpristi omkhulu, wawufa. Kodwa thina singabapristi basebukhosini, okusho ukuthi uNkulunkulu usimemile ebukhoneni bakhe. Asiba abantu abaletha nje iminikelo ngaphandle kwethempeli izoshiswa abanye. Ithina esikwi-presence kaNkulunkulu. Ithina uNkulunkulu asifuna eduze kwakhe. Usahlukanisile wasikhetha kubona bonke abanye abantu kuzona zonke izizwe sengathi samaLevi anomsebenzi wokusondela kuNkulunkulu. Enye into ngamaLevi, uNkulunkulu wawancisha umhlaba ngesikhathi abela u-Israyeli. Israyeli mawungena eKhanani, uNkulunkulu wawuhlukanisa umhlaba, wawudivide, wanikeza i-tribe yakaReuben, wanikeza i-tribe yakaNaftali, wanikeza i-tribe yakaJuda, wanikeza i-tribe yakaManase. Bonke wabahlukanisela uLevi, wathi wena awunamhlaba, wena Levi, awunasabelo kulo mhlaba waka-Israyeli, imina uNkulunkulu isabelo sakho. Nina nizophilela mina. Angifuni nibe ama-farmers abhizi ne-commercial farming. Angifuni nibe osomabhizinisi ababhizi namabhizinisi ngoba ninomhlaba omkhulu niyawusebenza. Ngifuna nina ningabi nalutho ezweni. Ngizonondla mina uNkulunkulu wabathathela okweshumi kubantu. Ngizonondla mina, hlalani la ethempelini. Iy'mpilo zenu 100% zingezami. Manikhula nikhulela ukusebenzela mina, nilethe imhlatshelo kumina, nizodumisa mina. Nina enizofundisa uIsrayeli, isizwe sakaLevi sasiyama full-time ministers kaNkulunkulu.
ukuze makuthiwa kunabafundisi aba full time abayi kaMlungu basebenze ebandleni full time, abapristi babe njalo. Uthi kuNkulunkulu thina amaKristu sabapristi. Okusho ukuthi umKristu yonke impilo yakhe, zonke izinto ngaye, uNkulunkulu uyisabelo sakhe, umele ukuphilela uNkulunkulu 100%. Akusho ukuthi simele ukuhlala esontweni, kodwa kusho ukuthi noma uphuma emsebenzini, noma ingabe usekhaya, noma usesikoleni, yonke into ngawe, yonke into yenzayo wena yahlukanisela uNkulunkulu, yonke into ngawe 100% ingeka uNkulunkulu. Yakhumbula manje uPaul, noma ingabe niyadla, noma ingabe niyaphuza, yenzani konke nikwenzele udumo likaNkulunkulu, ngoba nina nisizwe esahlukanisela uNkulunkulu. While abanye bephilela imali, abanye bephilela ukwaziwa emhlabeni, abanye bephilela ukunethezeka, befuna izinto ezithize nani, nina nahlukanisela uNkulunkulu nina. Amen. Nabapristi nina, nabantu bethempeli. Alisekho ke ithempeli physically, akulona ithempeli lesihlangene kulona. Ithempeli yithi ubukhona bukaNkulunkulu buhlala kithina, thina sabantu bobukhona bukaNkulunkulu kuyona yonke into yempilo yethu. Amen. Zicabange kanjalo khona uzonqoba isilingo sokuphila njengabantu abangasibo abapristi. Wena umuntu wama-vestment nama-robe, nalezi zinto ika-Aroni, lezi zinto ezayigqokwa, uyinto eyahlukile wena. Ingakho abantu kufanele bakuxwaye. Uyinto ehlala ethempelini wena. Yabona umuntu ecabanga umpristi, ecabanga into esuper spiritual engafani nabanye abantu, wena lo. Amen. Uyinto eyahlukile, eyahlukanisela uNkulunkulu, phila kanjalo ke. Niyezwe lonto bathanda. Abekho abantu ofanele babuke as if naba ba super spiritual, akusiba befundisa abapristi. Abapristi uhlango olukhethiwe, abazalwane bonke abasindisiwe. Sonke siupristi bobukhosi. Mayithi yobukhosi uveza ukuthi asibo nje abapristi kuphela, kodwa futhi sizalwa ebukhosini sabantwana bakaNkulunkulu. Sizalwa inkosi uqobo lwayo, into ephakamisa izinga lethu even more. Umpristi wayehlonishwa, kodwa manje mayisezophinde abe inkosi, abe owasebukhosini, iprince neprincess, izinga lakhe lahlukile kakhulu. Akasinto etholala noma ikuphi, akasinto eminglisha nanoma inobani. Sinjalo thina bazalwane. Ngakho kusifanele ukwehluka kubantu, kusifanele ukungabi njengabo. Athi isizwe esingcwele, ubungcwele buchaza ukwahlukaniselwa uNkulunkulu. Angazi noma uyayikhumbula le concept yobungcwele uNkulunkulu eintroduce kaIsrael. Wabanika umqondo ukuthi into engcwele into which is not for common use. Akuyonto yokusetshenziswa unombani, into esetshenziswa uNkulunkulu kuphela. For example, kwakukhona iperfume engcwele. Wake wezwa ngeperfume engcwele? Akusiyo Hugo Boss nani. Kwakukhona iperfume engcwele, uNkulunkulu ayethe uMose akayihlanganisi, wamnika irecipe. Faka le spice, faka nalento ukuze ibe nephunga elithize. Leya perfume yayisebenza lapha kuTabernacle naseTempelini. After sekhona iTempeli, wathi uNkulunkulu, ngiyazi ukuthi nizoyihalela le perfume yami, bese nifuna ukuzenzela nani ukuthi ninukise ngayo lapha emakhayeni. Ningalokothi le perfume akekho ovumelekile ukuzenzela yena le recipe anukise ngayo ekhaya lakhe. Le perfume ingcwele. Washo njalo uNkulunkulu. Kusho ukuthini ubungcwele beperfume? Ngoba sometimes sazi ukuthi ubungcwele busho nje ukuthi asikho isono, kukhona ukulunga. Iperfume iyona yini? Bese ngichazelo izweli. Yebo. Ubungcwele beperfume njengoba esho umgobhozi yahlukaniselwe uNkulunkulu. Akuyona into yokusetshenziswa ugatsheni lapha kwakhe nayo nukise kamnandi. No. Ingcwele le. Ngakho nathi makuthiwa sisizwe esingcwele, kusho ukuthi asibabantu bokwenziswa noma yini noma kuphi noma kanjani,
sabantu abahlukanisela uNkulunkulu thina. Siphila ngemiyalo kaNkulunkulu. Siphila ngendlela kaNkulunkulu, sicakeke ngoNkulunkulu, sinendaba noNkulunkulu, noma abanye abantu bebhizi nazo zonke ezinye izinto. Thina sile ya perfume yethempeli likaNkulunkulu ehlukaniselwe yena kuphela uNkulunkulu. Niyawuthola umqondo bathanda. uNkulunkulu wena ukwahlukanisile nabantu wakusondeza eduze naye wakwenza into yakhe. Uyinto yasethempelini wena. Uyinto ephilela uNkulunkulu, ngakho kufanele ukwahluka. Athi abantu abangakaNkulunkulu, abantu uNkulunkulu aba-ownayo. Yakhumbula ubekade ethe le ndawo besifunda ngaphezulu thina azange sihlengwe sithengwe ngesiliva nangegolide kodwa sathengwa ngegazi elinqabile, igazi lewundlu elingenacala, igazi likaKristu, ukuze singabe saphila emasikweni ayize esawathola kobabamkhulu bethu. Wasihlenga ey'nkanukweni zenyama, wasihlenga ey'ndleleni zokuphila zasemhlabeni. Ukuhlengwa ngithi ngakuchazela ukuthi kusho ukukhokhwa kwemali ukuze wena ukhululwe. uNkulunkulu wakuthenga wena, wakhokha imali ukuze wena ungabe usaba nje into yasemhlabeni, into yabantu bakini. Wakuthenga ngegazi uNkulunkulu khona uzoba ngowakhe. Manje ubona wonke lamagama, umuntu ongokaNkulunkulu, uyisizwe esingcwele, upristi basebukhosini, uhlanga olukhethiwe. Yonke leyo nto iqonda ukunika umqondo ukuthi wahlukanisiwe kubantu abakhomoni basezweni, usondezwe kuNkulunkulu, uyinto especial kuNkulunkulu, uyigugu likaNkulunkulu. Manje ukuzokunikeza isizathu sokuthi uNkulunkulu wayenzelani leyo nto. Uthi ukuze nishumayele ngobuhle balowo owanibiza ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. uNkulunkulu wanikhipha ebantwini, wanikhetha, wanahlukanisa, wanizala kabusha, wanigcwalisa ngomoya wakho ongcwele, wanihlenga ey'nkanukweni nasemasikweni enu adukile, ukuze for this purpose, for this goal, ukuze nishumayele ngobuhle balowo wanibizayo. Leli gama okuthiwa ukushumayela laphayana, awesingisi athi proclaim. Igama elichaza ukuveza nokwenza into yazeke. uNkulunkulu usihlengile wasondeza kuyena khona sizokwenza ubuhle bakhe bazeke, his excellencies. Yayizwa leyo nto. I-purpose statement le mawufuna uzobani mafuna ama-vision statement no-mission statement. Nansi enye i-purpose statement ongayibhala empilweni yakho wena, this is why you exist. Wena ilesizathu sokuthi usindiswe. Mawufuna i-statement se-purpose sempilo yakho, noma masifuna i-statement sebandla. We exist ukuze siproclaim, sishumayele, senze kwaziwe ubuhle bukaNkulunkulu. Uyayizwa leyo nto? Ubuhle la bukwi-plural, excellencies. Ukuthi awukwazi ukwenza ubuhle bube kwi-plural ngesiZulu ne? Ungathini nje? Ubuhlezi. Kodwa la i-plural ngamanye amazwi uNkulunkulu muhle ngeindlela ezahlukahlukene. And thina njengabantu bakhe usikhiphile kwabanye abantu, wasondeza kuyena, wasinikeza izinto ezithize, wafaka izinto ezithize kuthina njengokuguqula inhliziyo yethu, asigcwalise ngomoya wakho ongcwele, asifake izwi lakhe kuthina ukuze ezogabisa ngathi kubantu, ayiveza abantu bamazi ukuthi uNkulunkulu unjani, babona ubuhle bakhe bobungcwele, babona ubuhle bamandla kaNkulunkulu, babone ubuhle bokuhlakanipha kaNkulunkulu, bamazi uNkulunkulu ebuhleni bakhe ngenxa yokubona thina. Nansi into esiyiphilelayo, nansi into esibizelwe, nayi identity yethu thina. Sahlukanisile uNkulunkulu ebantwini, wasondeza kuyena
khona sizovezela abantu ubuhle bakhe, sibushumayele ubuhle bukaNkulunkulu. Yebo, khona i-element yokushumayela ngomlomo. Njengoba ngimemezela nje la, nginitshela ngoNkulunkulu nimbone muhle, yebo ngenza lo msebenzi lo. Kodwa futhi kune-element uzobona masiqhubeka yempilo yakho nje. Ngaphandle kwamazwi wakho, wena msalofu, wena yourself, kumele abantu uma bekubona babone ubuhle bukaNkulunkulu. Ukuzwe nini nifunda nenazi amavasithi makukhulunywa ngama-alumni. I-alumni abantu iy'ngane ezayifunda la esikoleni, esezaba izinto ey'thize ey'nkulu, ezinye zabantu aba-successful ey'ntweni zezemidlalo, ezinye sezaba osomabhizinisi aba-successful, ezinye zama-politicians nababusi. I-university iyayiqhenya ngazo, bese izenza ama-alumni, abantu ozothi uma ungena kwi-website ye-university bathi uma ungasazi thina sa-producer usibanibani. Ney'kole zala ey'ngane mayifunda kuzona yinabo abantu abanjalo abawina ama-gold medal kuma-sports. Uma uvula nje ukuze ubone ukuthi lesikole sinswempu kanjani, uzwa ngabantu abake bafunda la ukuthi abantu abanjani. Yezwa into engichazayo. Isikole sisebenzisa ubuhle balabantu, lezi zinto ezincomekayo ngabo. Bukani uphumelele kangakanani emabhizinisini lo. Wafunda kuthina. Kwenza nemqondweni wakho. Kwenza ukuthi kushuthi lesikole sinswempu man. Masa produce into enje, kusho ukuthi isikole esivelele lesi noNkulunkulu ufuna that thing ngabazalwane. Ufuna abantu mabebona thina abazalwane, bebona impilo zethu, bebona ukukhuluma kwethu, bebona ukugqoka kwethu, bebona ukucabanga kwethu, ukwenza kwethu, bathi hey man, shuthi inswempu lento kaJesu wabo. Mayenza indoda ibenje, mayenza umama benje, umuntu omusha benje, kusho ukuthi khona into ekhona ngalesi sikole, ngaloNkulunkulu, ngalenkolo. Ushumayela ubuhle bukaNkulunkulu ngempilo yakho. Nezwe lento bathanda. Ileyo nto wena oyikhonele emhlabeni. Awukhonele emhlabeni ukuthi uphumelele ngakwezeyimali. Mhlawumbe ungakwenza nalokho, ayikho inkingi. Awuphileli ukuthi ungaguli wena ube into healthy ephila izibe no97. Kuhle makwenzeka. Awuphileli ukushada. Awuphileli ukuba nomndeni, nansi into oyibizelwe njengoba ula emhlabeni nje. This is your mission emhlabeni mawumuntu okholwayo. uNkulunkulu ukusindisile wakutomula kubantu basezweni, wakusondeza kuyena, uyakuqeqesha ukunika umoya wakho ongcwele, inhloso ukuthi wena umveze ubuhle bukaNkulunkulu ebantwini. uNkulunkulu ufuna abantu bamazi, abamazi abantu uNkulunkulu ngoba balifunda izwi lakhe. Abanasikhathi salo, kodwa ufuna kube khona izinto abazaziyo ngawe. Amen. Uyabona manje ukuthi ivele ibe kude kanjani indaba yokuphila isinomi kanjani. Awunalo ilungelo wena lokuphila nomi kanjani. Kulungile abanye bangaphila nomi kanjani, abasiba abapriesti, abasiso isizwe esingcwele, abasile uhlanga olukhethiwe. Wena make wathi usindisiwe ungena la, usumpriest ethempelini kaNkulunkulu wena. Your whole mission in life, nanoma ingabe ukuphi, ekhaya, emsebenzini, esikoleni, emphakathini, nanoma ingabe ukuphi, your whole mission ukuthi abantu babone ubuhle bukaNkulunkulu ngempilo yakho. Uthi nishumayele ngobuhle balowo owanibiza ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Into nje yokuqala egqamayo ngoNkulunkulu uma abantu bebona abantu abasindisiwe. Nangu lo nkulunkulu okwazi ukubiza abantu abakhiphe ebumnyameni, ngoba wena usaphila ebumnyameni, abafake ekukhanyeni. Awubuke baphila kanjani. Impilo yakho kufanele nje ishumayelele yonto ngoNkulunkulu zisuka nje. Kushuthi khona lento kaJesu ekwazi ukukhipha umuntu ebumnyameni akade bukhona, besimazi phela lo.
Bukani manje uphila kanjani usekukhanyeni okunjani kusho ukuthi ikhona lento ngoNkulunkulu impilo yakho kufanele iveze leyo nto. Athi ku verse 10 nina naningesiso isizwe kepha manje seniyisizwe sikaNkulunkulu naningahawukelwanga kodwa manje senihawukelwe. Ukhotha lapha kuHosea uchapter 1 no chapter 2 izinto uNkulunkulu ayezisho ngoIsrayeli. Just like uIsrayeli wayeyisizwe sikaNkulunkulu, nathi sesiyisona manje. Before this besamazulu, sabesuthu, samaXhosa, samashangane, sabelungu, samandiya, siyini. Manje lokho akusasho lutho kangako, siyisizwe sikaNkulunkulu manje. Sasingahawukelwanga, sasihleze ezonweni zethu. Sibheke ekubhujisweni ngenxa yezono zethu. Manje uNkulunkulu usihawukele, wasondeza kuyena, wasenza bangabakhe, khona soveza inkazimulo yakhe. Impilo yakho ayikuveze lokhu ukuthi wena umuntu oyisizwe sikaNkulunkulu. Wena umuntu ohawukelwe. Nenhliziyo yakho nje indlela oxolela ngayo. Ake sithi amen kuleyo kuxolela. Indlela onothando ngayo. Indlela othobeke ngayo wena. Iyaveza ukuthi umuntu ohawukelwe bese iveza uNkulunkulu ohawukelayo emva kwakho. Inhliziyo yakho, impilo yakho isho something ngoNkulunkulu, enazi ezinye zezinto zokuzisho ngoNkulunkulu through indlela ophila ngayo kubantu abakubonayo. Bayamazi nabantu uNkulunkulu ukuthi uyahawukelana ngokubuka wena. Amen. Ngeke babone ma uyibopha inhliziyo yakho wena uqina enhlizweni yakho. Uthi kubantu unoNkulunkulu oqinisayo enhlizweni uma nawe umuntu obamba amagqubu. Ma umuntu ophakeme onempakamo uthi kubantu unoNkulunkulu onjalo, kanti wena unoNkulunkulu othi wozani kimi nifuze mina ngoba ngimnene ngithobekile ngokwenhliziyo. Usho njalo uJesu. Asimvezeni uNkulunkulu, asiproclaimeni ubuhle bakhe, siveze ubuhle bakhe ngendlela esiphila ngayo. Wavela amandla akhe akwazi ukukhipha wena ebumnyameni akufake ekukhanyeni. Abantu abamazi ukuthi uNkulunkulu akayonto okudlala lo uNkulunkulu okwazi ukwenza ubani abenje. Amen bazalwane. Right. Usinikeza ke isibonelo uPetru ku verse 11 no 12 la isovala khona. Ukuthi siyenze kanjani lento asitshela yona yokuba abantu abahlukile abanenhloso yokuveza ubuhle bukaNkulunkulu ebantwini. Bathandekayo ku verse 11. Angithi nabathandekayo nini. uNkulunkulu unithandile kunabo bonke abanye abantu. Wayikhuluma njalo ngoIsrael athi nginithandile kunezinye izizwe. Nathi uNkulunkulu usithandile wayishelela kuthina, wasiganisela kuyena, siumakoti wakhe njengebandla. Bathandekayo, ngiyanincenga njengabafokazi nezihambi ukuba ndede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Yakhumbula indaba yobufokazi nokuba izihambi. Saqala ngayo chapter 1 verse 1. Ukuthi nina nabantu abangesiba balomhlaba futhi sesine understanding enkulu ngaleyo nto manje after yonke lento asitshela yona. Ma ukuthi siuhlango olukhethiwe, ma ukuthi sabapriest thina, ma ukuthi sisizwe esingcwele, kusho ukuthi asibelongi kulomhlaba thina. Asibona balomhlaba ngoba lomhlaba awunjalo, sabantu abahlukanisiwe, siyabafokazi, abantu ababhaqalele nje la okwesikhashanyana. Abadlulayo siyihambi. Sivakashile mbijana kulelizwe elisemhlabeni kule sizwe sakwaZulu. Sabantu ababhaqalele nje okwesikhashanyana, kahle kahle thina sinelinye ikhaya. Saba womunye umbuso wasezulwini. Umisa uZulu yebo siyamthobela ngokwasemhlabeni, kodwa kahle kahle asiyinkosi yethu. Umongameli uRamaphosa yebo ngoba umphathi wethu kwesikhashanyana, kodwa kwesikhashanyana akasiyo umongameli wethu. Nabazali bethu yebo kwesikhashanyana abantu abasiphethe kwasemhlabeni, kodwa basibo baba nomama bethu kwangempela. Thina sinobaba emazulwini, sinenkosi emazulwini, sinekhaya emazulwini, sabahambi nabafokazi la kulomhlaba lo. Ngakho
asidedeni ey'nkanukweni zalomhlaba lo. Asingaphilini-ke njengabo sengathi sabakubo. Asihlukeni kubona ngoba thina siyihambi sabafokazi, siwuhlanga olukhethiwe, isizwe esingcwele, ubupristi bobukhosi ukuze siveze ubuhle bukaNkulunkulu. Ngakho asidedeni, asisukeni, as-abstain ey'nkanukweni, ama-desires are-strong enyama, aqubuka kumuntu wethu omdala, afune ukusenzisa izinto ey'ngafanele intando kaNkulunkulu, izinto ey'ngafanele umuntu ongcwele owumpristi. Kunezinto ey'qubuka ey'nhliziyweni zethu zifune ukusenzisa okungafanele isimo thina esibizwe ngaso. Asidedeni kulezo zinto lezo. Asitheni no ey'nkanukweni ey'qhamuka ngaphakathi kuthina, kuthiwa izinto ezizazi ukuthi uNkulunkulu akafuni siphile kuzona. Uthi lezo zinto zilwa nomphefumulo. Uyayizwa leyo nto? Kunezinto wena oyifisa enhlizweni yakho ezilwa nomphefumulo wakho. Mawungase uthi yes kuzona, zizobulala owakho umphefumulo. Uyayizwa idilemma umuntu osindisiwa kuyona. Uthi uPaul, lokho engikufunayo ukwenza, Romans 7, angikwenzi. Lokho engakufuni ngiyithola ngikwenza, maye kimi muntu osizi. Ubani oyongikhulula kulo mzimba walenyama? Umzalwane unjalo, kunempi eyenzekayo ngaphakathi komzalwane. Kunama-desire, izifiso, izinto ezihalelayo ezilwa nomuntu wakho wangaphakathi, zifuna ukumbulala zimdonsele esihogweni aye ekubhujisweni. Umuntu wangaphakathi kufanele alwe nalama-desires lawa. Leyo nto kufanele yenzeke kumuntu osindisiwe enhlizweni yakhe. Umuntu osindisiwe akanethezeki ekoneni kwakhe. Amen. Umuntu ozelwe ngokusha, yebo usanazi inkanuko eziqubukayo kuyena, inkanuko zenyama, kodwa uyalwa nazo. Ngoba uyazi ukuthi nazo zilwa naye. Mayingasayivumele uya ekubhujisweni, akazukwazi ukuba ilolu hlango olungcwele, isizwe esikhethwe uNkulunkulu. Akazukwazi ukuba umpristi aveze ubuhle bukaNkulunkulu mayingasavume ukubuswa ilezi inkanuko. Ngakho uyalwa ongaphansi ongaphezulu empilweni yomzalwane. Kunempi engapheli eyophela mhla uJesu ebuya, eyinqoba ngokuphelela inkanuko zethu, asenze sibe ngcwele ngokuphelele. Niyezwa bangcwele? Lento ikwenza u-understand i-identity yakho njengomuntu osindisiwe. Uzazi ukuthi wena ubani futhi kufanele ngabe kunjani empilweni yakho. Umuntu okhethiwe wena, kodwa ungakapheleliswa okumele ngabe kunempi eqhubekayo kuwena. Uzama ukudeda, zizama ukukubamba zona. Uzama ukuyibulala, nazo izama ukubulala umphefumulo wakho, kodwa you must keep fighting. Mawumzalwane. Amen. Olungileyo uyawa kasikhombisa avuke. Umzalwane kuyenzeka one, kodwa umzalwane uyaphenduka ezonweni zakhe. Nawe unjalo, makukhona izona ezikubambayo, kukhona izinto owela kuzona, holwa ungayeki. Ngoba nazo zilwa nawe. Ungavumi zikunqobe, zikudonsele esihogweni mawuvuma zikunqobe. Mase zike zakunqoba, vuka usukume ulwe uyinqobe nawe. Niyezwa bathanda? Asibe nabantu abanjalo abasempini nezinkanuko zethu. Ungasarendi, ungasetlishi, ungahlali deqe ekoneni kwakho. Uthi ku verse 12, ziphatheni kahle phakathi kwabezizwe. Uyawuzwa lo mqondo wokuveza ubuhle bukaNkulunkulu. Abantu bezizwe, abantu abangakholwa, nxa benibuka ababone okuhle, anomveza kahle uNkulunkulu. Wema alumni asezulwini, ningayiphoqi university yenu. Ama-university ayashesha ayolicisha igama kwi-website mese ke wabanjwe khwabanisa umuntu akade bethe alumni. Ayi, bacishe masinyana. Mawufika kwi-website ungaboni ukuthi lo wakwafunda la, ngoba sebephoxile yena. Singabi njalo ngombuso kaNkulunkulu esibizelwe kuwona.
Singabi njalo ngobaba wethu osemazulwini, kodwa uNkulunkulu akavele kahle kubantu abangakholwa ngoba thina siyiphatha kahle. Uthi ukuyiphatha kwenu akube honorable, akube yinto eyehloniphekile nakubantu abangakholwa, noma bengakuthandi. Mabekubona babone ngathi uzenza ngcono ngoba uzenza izinto ezenziwa ibona bonke abantu, sengathi uyabahlulela, ungashongo lutho nje ngendlela ophila ngayo. Kodwa abasho ukuthi mase bebodwa, yena nje noma singayifuni lento yakhe kodwa phela ave lungile man. Bakuncome bengathandi, babone uNkulunkulu wakho noma bengayifuni lento abayibonayo, kodwa indlela ophila ngayo wena ayibe honorable emehlweni abo. Kube nzima ukukubeka izici. Usho njalo uthi ukuze kuthi lapho beninyembenya. Ngitshathi ngiyasazi isiZulu kodwa njalo uma ngibonela amagama ngivele ngathi konje ikuphi la kukhulunywa khona kanje, angazi siphi lesigodi lesi. Kodwa abahumushi bezulu bayasazi bona ukunyembenya kuchaza ukukhuluma kambi ngomuntu. Ngesingisi kuthiwa is to slander umuntu, uhudulela igama lakhe odakeni, umbhece ngobende inyama engayidlile, ufune ukumakhela isithunzi esimbi. Ukuze kuthi lapho beninyembenya benikhuluma kambi ngokungathi ningabenzi bokubi, babekwenza ke lokho abantu abangakholwa ngabazalwane. Ngalezi ayikhathi kakhulukazi mabazalwane beshumela bethi asithandaneni sibe munye, bethi bona niyababona ke bangcole kanjani, bathi bafuna ukuthandana namakhosikazi abantu. Uma bazalwane bethi abanayithixo, abakhothama phambi kwezithixo, bathi niyabona ke abantu abangabafuna uNkulunkulu, ingakho sihlupheka nje ngoba manje oNkulunkulu abayithola imhlatshelo bacasukile. Angithi sho kanjalo nangamadlozi. Abantu mabegula, abantu mabefa, kublenywe thina. Siyahlupheka ngoba wena ufuna ukuhlaba. Basilandarishe kanjalo abantu ngeimpilo zethu. Babethi mabazwane beya etafuleni lenkosi beyodla imisinkwa eziveza umzimba wenkosi newayini eliveza igazi lika Jesu, bathi niyabezwa ke badla abantu laba badla izingane mabehlangene. Niyahleka babeshwa ngempela. Kodwa ke namanje noma bengeke basho njalo, zikhona izinto abasinyembenya ngazo. Abantu bayathanda ukuthola amaphutha kubantu abakholwayo, ekakhulukazi ababaholi emabandleni. Ayikho into yenza ama-headlines njengeskandalo somfundisi. Shaya ama-headlines angasuka umphansi, indaba ihamba njengomlilo wamaphepha, makuthiwa khona into umfundisi ayenzile, sometimes akayenzanga nkosi yami. Isaram somuntu. Akusiwe somuntu, isaram senkosi. Sometimes asenzanga lutho, kodwa mahemhemu avele abhebhetheka njengomlilo wequbula, ngoba uSathane uyakuthanda ukusilandarisha, ukunyembenya abantu abakholwayo, ekakhulukazi laba abagqamile phakathi kwabo. Uthi ke noma bezama ukwenza lokho, kodwa kuthi lapho bebona imisebenzi yene emihle, bamdumisa uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Akhumbula ivesi elithi ayikhanya imisebenzi akukhanya ukukhanya kwenu. Abantu babona imisebenzi yene emihle badumisa uNkulunkulu. Leyo nto efanayo la uPetru ayishoyo. Noma bengathanda ukukhuluma kahle ngani, noma benihleba befafaza indaba ezingekho ngani, nasekhaya noma bekwenze njalo, kodwa mabebona imisebenzi yakho emihle bamdumise uNkulunkulu bese ethi ngosuku lokuhanjelwa. Cabana ama theologians ukuthi yini lo suku lokuhanjelwa lolu manje. Day of visitation. Kunama possibilities awuthi ukuthi uPetru ukhuluma ngani la. Kungenza ukuthi ukhuluma ngokuhanjelwa in the sense yokusindiswa kwabantu, njengalokhu uJesu ethi Jerusalema ukube ubulwazi usuku lakho lokuhanjelwa, your day of visitation la uNkulunkulu ethumela khona indodana yakhe kuwena, ingabe ungamkelile bese uyasindiswa. So sometimes uNkulunkulu uyafika ngamandla ezimpilweni zabantu, umuntu azizwe isola. Nami ngahanjelwa uNkulunkulu ngina 16 years, kade ngangilizwa ivangeli, kodwa ngalesi sikhathi wangihambela uNkulunkulu, ngalizwa ngendlela eyahlukile, ngezwe ngiyisola ngempela, ngifuna ukuphenduka. Sometimes uNkulunkulu uyakwenza lokho. Imisebenzi yalezi izingane zesikole ezayiphila phambi kwami ivangeli lapha esikoleni eComtech yangisiza ukuthi mhla uNkulunkulu engihambela ngimdumise ngempela uNkulunkulu, ngoba bengibonile ayijole izingane.
ayifani nathi azeqe esikoleni ngoba kwakubhodwa esikoleni ayiphuza ayidakwa lengane ubuhle beyimpilo zazo bangenza ngasondela kuNkulunkulu ngosuku engahanjelwa ngalo inkosi. uNkulunkulu ufuna kube njalo ekhaya kini emphakathini kini ngendlela enophila ngayo. Okungenza ukuthi usuku lokuhanjelwa uchaza usuku lokwahlulelwa. Sometimes iBhayibheli likhuluma kanjalo ngosuku lokuhanjelwa uNkulunkulu. Siphelele isikhathi manje lifikile ijaji isikhathi sokugwetshwa manje uNkulunkulu bahambela abantu ngenxa yezono zabo. Nangalolo suku abathi beye esihogweni kodwa kuthi enhlizweni yabo siyalazi iqiniso ngoba salibona beliphila abazalwane. Noma bengamfunanga uNkulunkulu noma bengeke baphimise ngomlomo kodwa enhlizweni zabo yambona umuntu ogwetshwa elazi iqiniso. Noma eliphika enkantolo kodwa uyazi ukuthi umbulela umuntu. uNkulunkulu ufuna kube njalo kubantu abangakholwa athi mhla bafaka esihogweni kodwa babebelazi iqiniso ngoNkulunkulu nobuhle bakhe ngoba balibonile kweyakhe impilo. Ngaleyo ndlela bayomnika udumo uNkulunkulu bengathandi bephoqwa wena ngendlela ophile ngayo. Bangathi abantu beyolahlwa balahlwe becomplain kwangempela sinciyeli ngoba bakaze bayibone lento nabantu babethi bayelandela babephila njengabo nje. uNkulunkulu uyahlazeka ushoda ngento uNkulunkulu azokwazi ukuboosta ngayo kubona abantu ngoba wena umnikezi uyamphoxa kunokuthi umveze kahle ngosuku esefikile ezobahlulela abantu. Thina sabantu bakaNkulunkulu sikhiphile uNkulunkulu la esazalwa khona nabantu esiphila nabo sahlukile thina bangcwele ukuthi akukabonakala siyakuba yikho kodwa mhla ibonakaliswa siyofana naye abantu bayobona ukuthi sihluke kanjani kwangempela kodwa thina siyazazi manje uNkulunkulu uyasifundisa ufuna siveze ubuhle bakheke emphakathini esikuyona ikakhulukazi kubantu abangakholwa. Asikwenzeni kahle ke bangcwele ngokushiya inkanuko ezilwa nemphefumulo yethu ngemumva sidede kuzona siphile lempilo uNkulunkulu asibizele kuyona. Amen. Asithandaze.